Akukacaci ngokuthi kuzokwenzakalani emndenini engamashumi amane nesikhombisa eyakhahlamezeka ngesikhathi sezikhukhula zango-April. Le mndeni ibihlala ke kuleli hholo cishe izinyanga ezinhlanu. Ngesonto, uhulumeni wesifundazwe umemezele ukuthi ke le mndeni seyitholelwe indawo ezokuhlaliswa kuyona njengoba ke kusaqhubeka uhlelo lokwakha amakhaya ayo. Kepha emuva kwamahora ambalwa bengeniswe kule ndawo, umnikazi wayo kuthiwa utshele uhulumeni ukuthi yena akasayiqashisi le ndawo usefuna ukuyidayisa. Kuthe abantu mase bengena kwase kuba nongqimphotwe oshaywa ke obaneni bezakhiwo abanye ababese bekhomba uhulumeni ke bembambe ngentamo bethi ngoba sewunabantu la no asafuna usiqashe lesakhiwo ngoba isivumelwano bengesokuqasha sesifuna manje ukuthi lesakhiwo usithathe unomphelo kube ngesakho uhulumeni. Le mndeni ke ethintekayo kulokho isahlaliswe kuleli hotela isikhashana. Uhulumeni uthi le mndeni izokuhlala lapha cishe isikhathi esingangesonto ngaphambi kokuthi ke isiwe kwenye indawo yokuhlala isikhashana. Imizamo yokuthola ke ukuphawula komnikazi wendawo lezakhamuzi ezikhishwe kuyona ayiphumelelanga. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.